nakho njengoba usukhuluma ngamantombazane asikhulume ngosipho esihle Zulu. Yini niyabanga intombazane o kwenzekalani lapha? Usipho esihle Zulu amazazi sidibane. Iqiniso lelo. Angeke sisi. Ngithi iqiniso lelo shoyo. Ya usipho esihle Zulu ngiyamazi ekuculeni engomeni kaLukhuzani zika Khuzani, but ukudibana sibe ndawonye ithuba sikazange silithole. Mhlambe bekuzokwenzeka ukuthi sidibane ngoba ngumuntu ofika kumagiga amaningi ahlukahlukene ngezipati umhlaba wavele wavala kanje, but asikaze sadibana. Okay, no ngiyakuthatha lokho.